Sanibonani guys, igama ngiNqobile niphathela Mazibela eIthonga ngomhla ka-20 October. Guys, uBanele-ke benozama bebesadinga idala indaba abayizwe ishiwo ngenyanga ukuthi impilo yengane isengcupheni kanti futhi umuntu ongakwazi ukuyisindisa uBanele. Ayi guys, ubeloku eshilo uzama ukuthi mina ngiyasaba impilo yengane yami. Wathi uBanele khululeka zama konke kuzolunga. Wathi ngeke Banele, uzwile ukuthi inyanga itheni? Wathi musu lokhu ucabanga ukuthi itheni inyanga? Mina into engikuthembisa yona iyodwa ukuthi konke kuzolunga. Guys, hey akubanga ngale ndlela kodwa esho ngayo uBanele ngoba kuthe kusanjalo uzama wezwa i-cramp lapha esibelethweni sakhe wathi hayi kwangathi nje into nje encane. Hayi yaqinisa into. Wathi wabuza uBanele ukuthi hayi bokwenze njani? Ngabe sakwazi nanokuchaza untombo. Ngimuzwe nje sithi awuma ethinta la esiswini. Ayi wabona uBanele ukuthi no man khona okuhamba kabi la. Wasukuma engathi ushiswa amanzi embedeni ubhuti wagqoka ibhuluku same time. Lapho kunzima nanokuthi ahambe phela ayofuna isizo ngaphandle ngoba akusigona kubo lapha. Yile kontanzi. Guys, sekusanjalo uzama hayi wayibhonqa gazi wayibhonqa guys. Wakhala inyembezi. Athi awuma hayibo guys bengaphika ukuthi umuntu otetayo. Hayi kuze kweza ngisho uMamFaith lapha ekhishini waqhuma inhlamvu wezekamereni likaZama methi yafika hayibo uZama useguqe ngamadolo useyayibhonqa guys. Wamane nje wathi Banele mbrush umqolo wabe phuthuma ekhishini eyolanda ijuice lapho uBanele akasafuni ngisho kushiwa noZama uselokhu ethi makaphinda engathi makaphinda mhlawumbe unesi or something uzokwazi ukuthi amsize uZama naye ufika nejuice. Ijuice guys isekasiza abaye nama cramps but anyway yona phela into abengade angayenza vele ekuleli sasikhathi egameni ke lokuthi ke abavaze befonele ngisho iambulance guys noma bebesaba ukuthi uNtanzi uzobe siyathola ukuthi uZama ukhulelwe kanti imfihlo kwamanje yo hayi kumabheketwana. Shuthi ke guys uBanele ubonile ukuthi le ingaphezulu kwamandla akhe wagijima ke waya kumfowabo la mfihle khona eyocela usizo kuyena. Uthe mayefika nje khona behefuzela kuphele konke lokusakade inako last week eloke egoloza nokubuyisa umzimba kaSanele. Uthe mayefika nje khona uSanele omane wehlisa umoya kakhulu wathi yini bafo kwenze njani? Wathi ngicela usizo lakho bafo. uZama umntwana yazi ngathi usengozini. Wathi ehlisa umoya bafo kwenze njani? Wathi shila inyanga yathi ngenzeka impela ingane ingaphili kodwa umuntu ongakwazi ukulungisa lesimo imina. Wathi ya uqinisile impela phela ukhumbula ukuthi phakathi kwami nawe uwena onomzimba hayi mina. Yabo mina njengoba ngila kuncane engakwenza wena nje iyodwa into ekumele uyenze hamba uye lapha ekhaya fika ushisa impepho khulume nobaba ucela usizo kuyena. Wathi ya bafo hayi lona iselihle lelo impela nami ngeke ngayicabanga leyo nto. Usho njalo uqamba amanga ukube beyicabangile lento bengayenza ingane same time ingaze zezefike lapha kuSanele ezobuzisisa khona ingoba uyazi unecala into yasaba. Guys uhambile ke kodwa bekumphoqa ngoba yena wagoloza nomzimba womuntu. Wafika lapha wabasa isibane esimhlophe waqala wathakazela zonke izithakazelo zakoMagwaza wabiza bonjinji wabiza oyengwayo wabiza uMabhulu Bhence. Hayi etshela ukuthi mhlawumbe kuzobohlula lapha kubaba wakhe umuzi kanti hey guys kuzoba inhlanga zimuka nomoya. Umane nje wathi ngicela ungisize bandla ingane yami isengcupheni ngicela usizo lakho bandla ingane yami noZama. Hey kumane kwafika isivunguvungu somoya sathi nje saphephetha ikhandlela lela kade libasile guys lacima same time. Waqeda wakhuluma ubaba wakhe umuzi wathi indodana bokade uyitshela ukuthi yonke lento obuyenze ebumnyameni ayizukuvela ekukhanyeni. Ubani wena umthetho wakho? Uzenza ubaba uNkulunkulu uyakhetha ukuthi ubani ophilayo ubani ongaphili. Ndodana mawufuna yonke into ihambe kahle buyela kwelamathonga. Yo guys hefuzela indoda ewuBanele kwaphela ukusa guys. Manje ke kusekumele ahambe uyotshela uZama ukuthi kumele akuphile leya ngane leya kumele abuyele emuva. And uZama ke ushilo wathi angeke akwazi yena ukukhulisa ingane yedwa uyamdinga uBanele. So nje kumabheketwana guys kumabheketwana asazi ukuthi bayophuma kanjani ke kule uZama benoBanele ngoba sonke lesi sikhathi bebekade beplana bobabili and ubesho kodwa uBanele ukuthi yazi lento engenze kubafu iwrong athi uZama lalela uyakweleta uSanele buka tu naye iminyaka umsiza
ehambe uyofundela ukuba uthisha, wena ubhizi unakekela umndeni wakini. Isikhathi sakho sokuphila lesi. Buka manje. Buka manje. Sekumele akhethe phakathi komntwana nobanele. Anyway guys, asithembe uzokhetha kahle uNtombomo. Akupheli-ke lapho. Ngapha-ke kodladla. Siyakhumbula-ke guys ukuthi bekunale protection fee bekumele ikhokhelwe uNtanzi, kanti-ke uMbali kwakubeka nje kwacaca bha ukuthi yena akanawo lowo 3,000, waze wabiza ngisho induna ukuthi imlekelele phela kulelovo. Kodwa-ke induna ithe bandle yazama-ke ukubucuza amagabade, yahlangabezana nomthofu wenhlamvu yesibhamu. Kwaphela kanjalo ngayo. UZama-ke besabhize ey'ncoma laphaya kubo esho ukuthi hhayi, impela singathi nomphakathi usuzoqala ukujabula emva kokuthi nje akhulume ngathi kunoshintsho olukhona. Kanti akabuzanga elangeni. Ngisho uyise iMbali umncomile wathi hhayi impela ndodakazi, bengingathembi ukuthi ukukhuluma kwakho ngaletha ushintsho, kodwa ngiyabonga. He! Engathi usheshe wabonga-ke ngoba qede lapho kwafika-ke umama othize walapha esigodini sase-Ezulwini. Hhayi washo ukuthi eyi, uyazi phela angazi noma besenizwile yini. Kwathiwa yindaba, wathi induna impela sengathi eyi ayisekho. Kwathiwa ayibuyephi? Ngathi ibulewe. Ha! Guys, uMbali waqala-ke wathuka washawa uvalo. Ngoba phela le nduna le bekade ngayo idolo nje beliqine ngenxa yayo. Manje mase kuthiwa isigudluziwe umane wabona ukuthi oho, ngathi naye kukhona okumsina kumjeqeza. Guys, kuthe kusanjalo-ke uZama eseshawa uvalo, kwadingakala ukuthi-ke ahambe yosebenza esitolo. Sebenza esitolo ugirl, sebenza esitolo ugirl. Ngathi besekhohliwe nanokuthi unecala noNtanzi ngoba bekusakhona umfanyana nje obekade esesitolo esho ukuthi sengiyavala-ke manje zama ukuphuthuma uqede. Akavaze aligwinya lelo gama, kwabe kungena incelebana kaNtanzi iphethe isibhamu mane yamkhomba ngaso esiphongweni uMbali. UMbali wayincengela guys, wathi awu, ngiyacela bandla bhuti, benguthisha wakho mina. Uyazi nje wena into kumele uyenze ukuthi ubuyele esikoleni, ungakhohlwa ukuthi nganguthisha wakho. Ethi uzama mhlawumpe ukuletha unembeza kwingane ukuthi wayifundisa. Ingane yathi lalela, ngizoba loyal kuNtanzi, mina isibhamu angisehlisi. Yay! Guys, kuthe kusanjalo kwakungena umfanyana omane nje wasithi hlwe isibhamu kulo mfana. Waqede kwawuyena okhomba yena lo mfana kaNtanzi. Umfana kaNtanzi wathi uyangazi ngubani mina? Uyazi lento oyenzayo? Ethi uzama ukuthusela. Yangathuka indoda guys, ngathi kade vele yayiphatha ibhamu. Ngathi nje nobungozi nje into eyijwayele le ndoda le. Emva kwalapho bayemxoshisa okwenja lo mfana kaNtanzi, wabaleke ngathi umdlwane oyosithela. Waqede waya kuMbali lo bhuti lo wathi khululeka, lokho kuzokuthinta manje. Uma ngikhona mina, ayikho into ezokuthinta. Ngabona inhliziyo kaMbali incibilika njengerama guys. Esho ukuthi kanti hawu, ukhona umuntu okwazi ukungivikela ngisho engekho usanele madoda. Umuntu ongikhathalelayo. Umuntu okwazi ukuthi ngisho isibhamu sesila sesinginukela asigudluze endleleni yami. Yay guys. Impela sengathi-ke akhona amathemba amasha for uMbali. Wekushiwo kuthiwa one man's trash is another man's treasure. Sewutholile-ke umcebo ubhuti. Mbali is the next treasure yalo bhuti lo. And usanele lapha emkhathini bandla njengoba sengathi usezobuya naye maduzane, nangu uyise wakhe uMuzi ethi akabuyele emzimbeni wakhe. Ngathi uzofika sekukhona umuntu osedlekeni sakhe guys. Kusazoshuba. Aphela lapho kamazwela namhlanje, ungakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time. Bye. Sanibonani guys, igama uNqobile niphathela Mazwela eThonga ngomhla ka 20